uMakabelo Chili oneminyaka engama-47 uthi wagwazwa yisoka lakhe amanxeba ayishumi nyakenye. Lesihlakalo senzeka phambi komndeni wakhe okukhona kuwo nezingane. Uchili uthi nakuba lolu daba alibika esiteshini samaphoyisa akulendawo kepha umsolwa akazange aboshwe. Awazange athende cause mina ngangisesibhedlela ngilalisiwe esibhedlela. Umseshi wami wathi uzoza azobhalisa istatement kumina. Wangafika. Isikhungo i-Rape Crisis sePietermaritzburg Lifeline sithi kungenzeka ukuthi umthwalo ungaphezulu kwamandla wawo amaphoyisa okanye awukathatheli phezulu ukuhlukunyezwa kwabesifazane. Inkinga enkulu ngale ndawo sinama cases gender based violence noma ukuhlunyezwa kwabantwana nabantu besifazane adlulile ku 2967. Lokhu kusho ukuthi ngenyanga sicishe sibone ama case amasha okuhlunyezwa kwabantwana nezingane ala ko 385 to 400. Kusinjalo uNdunankulu KwaZulu-Natal uSihle Zikalala behola imashi eMtobatuba namhlanje yezinsuku eziyishumi nesithupha zokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Izehlakalo zokubulawa kwabantwana bamantombazane nomama zibukeka ziyinsaka mvukela KwaZulu-Natal. Attached to that kumbe uma uqhubeka kulokho kunokubulawa kwabantu besifazane especially abadala babulawe ngokuthi bangabantu besifazane abadala endaweni ba-accuse ngokuthi bayathakatha. Uzikalala uphinde wabalula ukuthi leli sonto eliqalile elokuzila njengokwesimemezelo sikaMengameli uCyril Ramaphosa.